ngibonge kini nonke ukucacisa nje ngibika esizweni ngibuya kunina nonke kubo bonke ababandakanyayo ukuthi kulolu daba lomntwana wayecelwe yimina ukuba abe yisikhulumeli sesilo futhi kanye nendlunkulu ukuthi namanje kusenjalo akho lutho oluguqukile kulokho namanje umntwana sisabambisene ngizwile ngibona futhi nakwezinye indawo zokuxhumana ukuthi kuthiwa mina sengixosha umntwana lokho ngifuna ukuthi ngikucacise akekho umntwana oxoshwayo la ekhaya ngisho noma ngabe ngifisa ukwenza lokho awukwazi ukumxosha umuntu ekhaya kuwo kodwa ngiqeda lawo manga lawo nalokho ongasilona iqiniso nina besilo bengifisa ukugcizelela ukuthi umntwana usaqhubeka nomsebenzi wakhe ngenhlonipho ngoba kade wenza akuthunywa indlunkulu nesihlalo ngakho bengifisa ukucacisa lokho nina besilo ngiyathokoza.